Yini ungakazi usebenze neziNyanga njengabanye abaculi? Nakuwe Dumakahle lo mbuzo ngikubhekisile kuwe. Ukuthi indaba ningakazi nisebenze neziNyanga. La kuhamba khona iziNyanga ningabonakali. Mina nje into engingayisho ukuthi mina one into mhlawumbe engikholelwa kuyo ngenyanga. Ngikholelwa ekuthenini mina inyanga kumele siyazi ukuthi ihlalaphi. Inyanga kumele ngitshelwe umuntu eyamsiza ukuthi ngasizwa mina umuntu osendaweni ukuthi awumbheke. Ngikholelwa ekutheni mina mangiyenyangeni angihambe ngiyalela kuthiwa okwehle stopini esukuthi uzofika ubone kwasibani. Hayi inyanga ekuzothiwa iyona ehamba lapha phambili but abantu ebasizile awukazi ubabona. Yebo. So iyona mhlawumbe into eyenza ukuthi ngithi ukuhlehla kancane entweni zeziNyanga ngoba lezi insuku zamanje usayazi inyanga right nenyanga wrong. Wazi ukuthi uyasebenza nenyanga kanti usebenza nomuntu ozoganga nje ozophoxa igama leziNyanga. Uyebo into enjalo. Yebo. Mangase kuthiwa uyawubeka nje uthi nangu 50,000 or 100,000 encane ngiyakuqasha unganqapha. Baningi sebezamile ukungiqasha ngiyaye ngisho ukuthi inkosi yami isinqumo engasithatha ukuthi ne-event engiyakuyona angiyi-understand ukuthi eyani. Akungavele kuthiwa zama event this week, zama event next week, zama event uyayibona yonke leyo nto. Event ayina meaning wena wenza eyani yonke le event. So uyayibona izinto ezinjalo. Wena Dumakahle indaba ungakaze kuthiwa nje siyakubona uhamba neziNyanga ngeke ngizizwe ngizisho ngamagama ngoba ziningi ziyayenza imicimbi. Angeke ngisho mhlawumbe ukuthi yini kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe into engeke ngikholelwe ukuthi ngoba umuntu obukholelwe edlozini ukuthi idlozi lami mali ngenzela ngingasondelana naleyo nto leyo futhi mhlawumbe khona into engivikela kuyona. Kodwa makwenzekile ngagcina sengisondelene naleyo nto leyo ngisongitshela futhi khona inhlanhla lingilethela. So ngathi mhlawumbe njengoba ngaze ngize ngibe nenhlanhla ukuthi ngisondelane nazo or mhlawumbe zona zingibize. Ingoba mhlawumbe kukhona isithunywa sami mhlawumbe singahambisani nazo mhlawumbe kanjalo. Asikho izathu mhlawumbe esitheni mhlawumbe sike ngasibona. Mangase kuthiwa manje zawubeka 100,000 isithi woza siyakuqasha ungavuma. Ngicabanga ukuthi ufuna bese kwenzekile ko mhlawumbe ingilosi yami behambisana nalokho ngoba sesikhathi eside kakhulu ingoma yami idumile kodwa aze kwenzeke. Kade kusayi COVID kusangenzeka. Hayi sisebenzile kakhulu emva COVID. Ayapheli COVID kusayona namanje kusangenzeka noma yini. Singathi masiphuma la ngena ama calls ku manager yakho bathi no siyakufuna Dumakahle. Hayi sesike sasebenza kakhulu ngicabanga ukuthi ngambe sebeke bangibiza. Shuthi nje khona lapho ngashayisana khona.